Ngiphilela wena, ngiphilela wena, ngiphilela wena, sithandwa, ngiphilela wena, hey, oh sithandwa sami, sondela, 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 umuntu wami, sondela, sondela, sondela. Ngiphilela wena, ngiphilela wena, ngiphilela wena, sithandwa, oh. Ngiphilela wena, ngiphilela wena, ngiphilela wena, sithandwa, oh. Sondela, sondela, sondela. Ngiphilela wena, ngiphilela wena, ngiphilela wena, sithandwa, oh. Ngiphilela wena, ngiphilela wena, ngiphilela wena, ngiphilela wena, sithandwa, oh. Siyaxabana, sibuye sixolelane, abangani, izitha, bese befungile begomile ukuthi sihlukane. Uthando nje angaze ngilibone ngisho namzukwane, ngisho noma sesihambele uyakhumbula besiyafanelana. Empeleni nanawe ukuthanda umuntu kanjengawe ngiyaqala. Every day mangikukhumbula ngazi kanjani ngithuka sengismayila. Isikhiye sothando siphethwe mina, ubatshela abafana mabekushela ngothando lwethu, sisibonelo ne-couple esaqala ukujola kithi yabukela. I can imagine kule Valentine sewungiculela nami ngikhayela. Mase uyasondela sibukane emehlweni, ngisuke sengisemlonyeni ngiqabula. Siyaxabana, sibuye sixolelane. Kithi esingenalutho ephaketheni siphethe umcebo othanda enhliziyweni. Isifiso sami ukubonisa le ko-Dubai, Paris, isiphiliso of life emhlabeni. Lo thando siliphiwa abaphansi, lihambe emoyeni, kuzohlukaniswa ukufa, kubhaliwe ezulwini. Uhlale nami, uvuke eduze nami, yazi ngathi ngisephusheni. Phela wena intokazi yoqoba, ngingabazi. Ngithanda ukudlula imithambo yegazi, thanda igazi. Ngikuthanda ukudlula inhlanzi, thanda amanzi. Imbonge lapha namhlanje mina, kusasa wena ukujabula kuyashintshana.